ngikubingelele mbukelo womabonakude wakhe ohamba phambili uSiyaviva TV1 okuthulela lezi zindaba uThule Ngcobo. Kuqubuke umsindo wokubonakala komlisa mumbe egudluza isithombe sobengumengameli we-ANC uMnumzane Jacob Zuma ekomkhulu lalenhlangano eLuthuli House eGoli. Lo mlisa bekungathi ususa isithombe sikaZuma kuphela kwezinye izithombe zabe bengomengameli balenhlangano. Kwenzeka lokhu nje i-ANC isanda kukhomba indlela uZuma emuva kokulahlwa yicala lokwephula imigomo yalenhlangano esiholwa ngumengameli uMnumzane Cyril Ramaphosa. Uxoshwa nje uZuma ubesanda kubhoboka ngokuthi nguye umsunguli we-MK Party njengoba negama laqhamuka naye. Abantu bahlukane phakathi ngokugudluza kwesithombe sakhe obondweni lwaseLuthuli House. Abanye bathe uZanzile akakhalelwa, kodwa kukhalelwa uZumekile ngoba uZuma nguye owaphumela obala ngokuthi uzovotela i-MK Party esikhundleni se-ANC okhethweni lukahulumeni kazwelonke nakowesifundazwe. Yize uZuma abeseneqembu lakhe, kodwa ubesalokhu eqhubekile nokuthi yena uyoze ahambe emhlabeni eyilungu le-ANC. Ubethi akananxa ne-ANC, kodwa umuntu angafuni ukuba ngaphansi kwakhe uRamaphosa. Iningi lithe noma singasuswa isithombe sikaZuma eLuthuli House, kodwa umlando awusoze waguquka ukuthi wake waba umengameli walenhlangano. Ngakho inkulumo-mpikiswano isaqhubeka namanje ezinkundleni zokuxhumana. Kusenjalo, masihlabela phambili, umengameli wamabhinca uNgizwe Mchunu udinwe ukubona indodakazi yowayengumengameli uJacob Zuma eqhumisa uhleko nomengameli uCyril Ramaphosa ePhalamende. Lokhu kwenzeke ngesonto eledlule ngesikhathi lapho uRamaphosa ehamba ebingelela amalungu ePhalamende. Kuthe esabingelela uJaji John Hlophe kwaqhamuka uDuduzile Zuma Sambudla wazwakala ethi "Mengameli", nokube ukusuka kukaRamaphosa kuHlophe wayoxhawula uDuduzile, beshaya nohleko olukhulu. UNgizwe uvele wabhala ezinkundleni zokuxhumana wathi ukube nguye lo oqhumisa uhleko noRamaphosa bese kuzothiwa ixoki lomdayisi. Uthe ukube nguye ogogetheka noRamaphosa ngabe usefile izinhlamba. Ubekusho lokhu ngoba kuthe kuza ukhetho waba manaphanapha izinhlamba, esolwa ngokudayisa uZuma waqoka uRamaphosa. Lokhu kumufakele isigcwagcwa kwamanye amabhinca nakubalandeli bomkhonto wesizwe. Isigcwagcwa sakhe sigcine sidala nokuthi umcimbi wakhe kaMaskandi owawuse-People's Park owawuqondaniswe nowe-MK owawuseGoli e-Orlando Stadium ube nedlanzana labantu ababewuhambele. Abanye bebesho nokuthi uNgizwe udayise ngoZuma ezitheni zakhe, ekubeni wayezenza umuntu oyomfela ngesikhathi sezibhelu zango-2021. Ngakolunye uhlangothi, uDuduzile ubuye wafaka isithombe sakhe beshaya uhleko noRamaphosa ezinkundleni zokuxhumana okungu-X lapho ethe yena uyindodakazi kaMengameli uGedleyihlekisa Jacob Zuma. Kusenjalo, ukwesaba ukuthi izinhloli ezimataniswa ne-ANC zisengacekela phansi iqembu lomkhonto wesizwe kuphoqe abaholi baleli qembu ukuthi bathathe isinqumo sokungayibambi ingqungquthela yokukhetha ubuholi. Asikho isikhathi esibekiwe, kodwa kulindeleke ukuthi ingqungquthela yenzeke esikhathini esizayo. Iqembu lithe lifuna ukuhlola isizinda kanye nokubhekisisa noma ngubani owethula igatsha leqembu le-MK. Okhulumela iqembu Nhlamulo Ndlela uthe bakubonile okwenzeke ngaphambi kokhetho lwangomhlaka 29 kuMeyi ngoba abantu babethengwa. Uthe abafuni ukuba nezinkinga ezifanayo, yingakho kumele bazinike isikhathi sokuqinisekisa ukuthi bahlola wonke umuntu owakha igatsha okuyilapho izinkinga ziqala khona. UNdlela uthe iqembu liyazi ukuthi kukhona abantu abalindele ukuthenga izithunywa ukuze bakhethe abaholi abangabalawula bese bezoduna iqembu ngomuso. Uthe amagatsha ayathengwa futhi usathi awunakile avele egqugquzelwe ukuthi ahlonze aphinde aqoke umengameli wawo, futhi lowo mengameli kungenzeka
uthole ukuthi uthunywa ngabantu bangaphandle. UNdlela uthe eminye imikhankaso yabo bayazi ukuthi yaxhaswa ngemali yabantu be-ANC. Iqembu le-MK lijwayele ukusho ukuthi izinhloli zingalicekela phansi. UZuma waxosha umsunguli weqembu uMnumzane Jabulani Khumalo ngoba emsola ngokuba yinhloli ye-ANC. Ekhuluma ngaphandle kwenkantolo yaseThekwini ngoLwesine, uNdlela uthe iqembu lifuna ukwakha izinhlaka futhi ligxile ekukhuliseni amalungu alo. Uthe ngakho-ke leyo mikhuba ye-ANC abayifuni lapha. Uthe kubalulekile ukusungula izinhlaka zabo njengenhlangano, kudingeka benze inhlangano yabo ibe ngochwepheshe. Uthe akukhunjulwe ukuthi sebenezinyanga eziyisithupha kuphela kodwa bheka ukuthi sebenzeni. Iqembu le-MK lifakwe enkantolo ye-ANC efuna izinkantolo zivimbe le nhlangano kaZuma ekusebenziseni uphawu kanye negama lophiko lwamasosha e-ANC Umkhonto weSizwe. Isinqumo kodwa sigodliwe ecaleni elibandakanya ilungelo legama le-MK kanye nelogo. Udaba lucashunwe kwiScroller Africa. Umkhumbi kaNoah Herbs, amakhambi ezemvelo azonakekela impilo yakho ngamanani angambi eqolo. Axolonga umzimba wakho ngokupheleleyo, akulaphe ezifeni. Asthma syrup iyasiza uma uphethwe i-asthma. Unenkinga yama-ulcer esisu, stomach syrup izokusiza. Inkinga kashukela, thola i-sugar diabetes syrup. Ama-piles, thola i-piles syrup. Kanti uma ufuna ukunyusa induku, thola i-manpower penis enlargement syrup. Umkhumbi kaNoah Herbs uyatholakala eConobia Flats 1465. Sithinte ku-079 045 3446. Umkhumbi kaNoah Herbs, your health our priority.